lapha-ke ngihamba nomngani wami usenqasa mfana. Siya eGoli singena e-airport. Kuchitheka injobo zivunule lapha. Sigcina usuku usuku lamasiko olukhulu i-24 usuku lashaka lithi. Khona ngidlale ngapha. Lapho safethi icele lapha sofesixabana. Lapho lokufaka. Ayi kodwa ngeke ngomntwana kodwa ngincane. Manje bethu ngiyazi ukuthi siye ngibona Chawela ngayi awuzoze usilungile. Ufaka ishela baba letho. Ngiyacabanga ukugqoka isudu ngase ngibona ukuthi hayi isudu ngeke ihlisi ngoba vele usuku lwamasiko yabona. One okokuqala mina ngokukhulu ukuyigasha nokuyiqhenya. Ngingasho mina ukuthi ngokwemsebenzi yami nangendlela esengenze ngayo kuleli zwe laseNingizimu Afrika kakhulukazi ekumeleni isiko noZulu. Ngingasho ukuthi mina I'm the #1 Zulu in an African continent. Uqala nje basuka emotweni emaparking uyagiya ukhuza izaga manje amahloni kimi uma lensizwa idemelayisa igiya lapha address nation enza yonke into sivunula imvunulo eyethi sobabili. Abantu bathi uhamba nalo noma ngathi ngiyathula ngeba quiet kanjani but abantu uhamba nalo. Ngashaya impishore lapho kwaso. Isimpela isokuye ngoda endaweni yami privacy uyabona. La ikhetha zokuthi ngokubona khona ngintana. Uyayifubela impi uyayifubela uyayifubela impi uyayifubela usu so umkhosi obalekile makuyi 24 September umkhosi oyowenzeka kwaZulu Natal uphela. That should be nice. Everyone must come and bow to us here because we are in charge of this country. Ujalo kwaZulu afana kwazi lakho nitoka la kwaZulu man shit. Hey. Angazi ngibe namahloni ngale njengale yandlela. Finally, we're in charge. Hey, ngibene inkingi impela enkulu la. Because I'm in such a speed because we are prohibited to fly with our traditional weapons. And that is very sad. It's a very sad story to tell. I must tell you, Uti, I was Uti, our mother named so, manje mboloko ekebina imboloko kufanele ngisele back speed. And then you also have to hand off. So what? Manje angikwazi noma bese ngithi mina ndenza umngani wami ngoba shuthi bangizofika ahlanya lo shuthi nami ngiyahlanya ngoba ungaqonda kanjani ubhinqo ufaniselane nohlanya uyabona.
njengamanje ningizimu Afrika ngiphakathi endizeni kuKwaZulu la this is the International King Shaka Airport isiphuzo sika Shaka sibhaliwe kumanje ngiyavuma manje kufana mayithi hebe ngithi usuthu phakathi ebhanoyini yabo. This is an important day for us when the King Shaka again was died. So therefore, we remember each and every African person because he's a uniter of African kingdom. Ayikho vele into engingayenza mfethu vele ngigacele ngoba ngisho kuthiwa mkhipheni kuthiwa mkhipheni kodwa bakhipheni yabo kusho nami yabo. Njengamanje-ke sisendizeni sanibona no-GP sanibona no-Joshko sanibona no-Mayimayi uyakhambile siyakhala manje kodwa basebenakho abantu kuyikhohlwa ukuthi bangobani. sakwagale itabane laphana Phezulu phezulu maskandi. Lento yamasiko abantu baye-enjoya kakhulu kodwa basebenakho abantu kuyikhohlwa ukuthi bangobani. Ingakho masifike eGoli naye umfo wadabulumene sibe sesiphuthuma lapha ngathinta amajongo ngoba mina la ngihamba khona isikhathi esiningi ngihlala kunamajongo aswenkile ayikharacter yami insizwa lapha nothayela nomashini mase ngiyithatha-ke sase siyongena kwaMayimayi. sakwagale itabane laphana kwaMayimayi. Leya ndawo into yokuqala engizoyenza ukuthi njengoba president wamabhinqa I'm going to empower and to develop that area ibe yilento abayifunayo bese ngithatha bonke labo mama bethola indawo i-decent zokuthi bakwazi ukusosela kahle inyama ngendlela right ngoba it's a black business sport that got potential but very suppressed kwaMayimayi. Njengoba sivunule kanje inhloso yami enkulu mina ukuthi nje abantu ukubona babungivunule ngilahlile kanje yangizoqhama kwaMayimayi futhi kube surprise kuzobenza labantu labo ukuthi bebone hawu yazi ngempela kubalekile siyigatshe ukuba ngesinto sethu uyabona. Leyo nto mina kahle ngiyitshala lapha empeleni ngibheke kuphi eThembisi lapha engiyakhona lapha engiyosebenza khona. Mangifika futhi uphinde futhi ukuthi khixe ukuthi mbo traffic lesi sibunge sami ke lesi uNkulunkulu cha hayi ngento eyiningi. Ngihamba naye nje uSinqafu Semfene umngani wami lapha yana uLol.
Ngizishaya manje ngifaka umthandeni. Ngiyokubalisha. Ukuphasa kwakho kushesheriza. Uyangena manje ubuka kwashanto. Yeah. Uyangena manje, uyangena manje. Poet. Angajabula ukubona. Yeah. Eqhamuka evenda mfuthu. Awuthumela kakhulu uyathanda. Evenda. Manje ke serious kakhulu. Lusithadi badonkeja sifune kutama toyanto jura busiku waziba wazi kuba ngisho kule ngoma yakho ngikalanga imandoza ayithenga kwa khala le muntu aso sonke sika manje after ukuthi ukhulume nawe ngiyakuphosta la WhatsApp yami ngithawu because maskandi ushika isandla sami ngiyabo manje bathi awumbuzo uzalini lapha ngasekhaya manje ngithathi ngikukhuluma toyanto wamakhaya mangaqala ngamakhaya kuntu yothando umane isikhathi uye ngamalamulelo hayi singajabula kakhulu Bhuti no ngizoflana nje ngize bese ngishaya imvunulo ngiphince yabona ngathi imvunulo ngirepresent uZulu ngoba phela nguzulu mina asibona ngizalo washaya asibona ukuthi manje siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu sinala abantu osebenza nabo angusenayo balenkizo ezinhle no sebenze kahle siyabonga qala siyabonga mabhodi hayi mfethu umphathe kahle umkhwenyana sengishadile hayi sibona siyabonga awungimeme mangishada hayi ngizomfundisa Ngisambe ushaya ibhasi masihamba nomntana msoshaya ibhasi ngifike bithi umntana upho washona ngifikile ezinyembezi wona manje ngifikela ezinyembezi yizo hezo maskandi lapha ngizongena ehostela eFosrolas lapha kusemazulwini lapha kuhlala abafana laba bakithi laba abagidayo ya ukhona umama endlini yebo hayi khona endlini sisubeka kubeke ngizobekele ngibekele ibizo oh ya lungisa ke insizwa lapho ukuthi mhlambe ngikhona ukwehla uma ngizokwehla emotweni njengomuntu omdala kufanele ngibathele kuze ngizwe lo daba kahle ngoba umuntu omdala uzobeka ngoba lunjalo yabona sikwazi ukuthatha inyathelo zakhe awuzama umuntu ukuhlela ke endlini noma ukhulume nomama umfana kaNtombela lona ugama lakhe uzakhe uma percent uyistriker nje lapha na ubambe iqhulu lapha kumagidango injalo la sebenza nalensizwa le uzakhe simbiza ngoma percent la angazi uma niyalazi lelo ka oniyalazi ngidibana nenkinga masisebenza ngoba uyena yedwa ongenayo i-account uma kufanele ngibaholele ngiba nenkinga kakhulu yakhe ngoba kufanele ngiholele nge-envelope manje ke sinenkinga ukuthi ke asimtholi lapha any-account siyangibikela ukuthi unenkinga ikhadi lakhe lapha njalo i-ID yakhe ayiphumi
sizame kaningi uyishaya biya ngisho ePitoli sengithi ngizoza kumama ukuthi kuvimba iphi kwenzakalani lento ukuthi ngibaholele nge-app nange-account ye-company so ngenzela ukuthi ngibe nokufakazi okugciniwe ukuthi bayahola ngempela umdlalo umcimbi nomcimbi bayahola babeshe stage bangena emotweni ukuthi nqinqinqinqi report imali Ushithi umntwana wami kwenze kanje nami nadingela igoli ngabathatha abantwana ngabasekhaya ahlala nogogo wabo uthi wambhalisa emalini zakhe angazi ekhaya kuphi nendawo enkandla enkandla emangidini emaxhumo babashiya-ke ekhaya ngoba phela babefunda ngangeke ngihambe netifiketi zabo bayafunda mase ifuneka ey'kolweni kuzobe sekunzima kanje mina ngila eGoli ugogo-ke usho ukuthi wathatha-ka isitibe sengane mazi ukuthi wasithatha wasishonisaphi ngoba wambhalisa ey'malini zakhe zomshwayilensi usho ukuthi le mali wayeseyifuna ukuthi ukehambe uyikhipha ugogo wahamba usho ukuthi wayikhipha leyo mali leyo angimazi ukuthi wayenzani ngoba ngifica ngalutho ukuthi okutshengisa ukuthi ekhona into ayenzayo zami ibuhlungu ngoba inganali nje ipasi kwezinye ingane iyahamba sihambe nomntanami sihambe soshaya ipasi masihamba nomntanami soshaya ipasi befike bethi umntana upho washona hawu washona kanjani nawe to ugogo wathi ingane yashona na ugogo ngiphatheke kabi ngifikile ezinyembezi wona manje ngifikela ezinyembezi mangicabanga ugogo ukuthi lento ayenza kimi yababuhlungu ngahamba ngaya lapho ngizalela khona esibhedlela elokuze eratoni ngayocela ukuthi nakho ingane yami bathi ugogo wayo uthi yashona bathi yashona kanjani ngoba nakho wena ukhona ngathi ngabachazela ukuthi ugogo wambalise emalini hawu udaba lalomfana longizisa ubuhlungu kakhulu ikakhulukazi mangibona nomama wakhe umama wami nami ngibona ekhala ekhala inyembezi zomuntu omdala mina zingibangela amahloni ukuthi bathalikho futhi ngabe livinjwe yiyo lenkinga ukuthi kwathiwa washona basho khona bathi kuzothatha isikhathi ukuthi ekuthole basazocungula kahle lele Pitoli kwenze kanjani baningi omama banenkinga efana lezi baningi abantwana abanenkinga zokuthi ama-ID abo awaphumi nami ngomunye wabantwana owaba nenkinga enjalo nami kwakuwesinye isimo nje i-ID yami yaphuza ukuphuma yazi athi noma isiphuma yabiza isibongo esirong yathi ngumangele ngayiyeka-ke mina ngumangele njalo ngumangele nje ngenxa yokuthi ngangibalekela lento kuthiwa ama-family cases iy'qalekiso zomndeni khona nginethemba lokuthi luzolunga udaba lalomfana uzoyithola i-ID ngoba nami ngizoxhuma uMasondo nje uMasondo ukwasebenza uhulumeni uyawazi umgodi ngalezi zinto ukuze lo mfana nje sizakale ngabonga kakhulu nje mangisumela into ngoba ngisazi ukuthi ukuphi ngoba nasemsamo ngeke ngithethe ngithi noma kuthiwa phela kwakunjalo-ke kodwa phela sesicela ukuthi ngilungise ngoba asazi manje ukuthi kanti kukuphi kangako ngoba phela isifedi sikhona ipasi lodwa nje lingekho manje ngiyacela mntanami uma ngokungifumele ngabonga nje kakhulu angazi ukuthi ngathini yebo ngoba nami ngiyazi umntanami vele ukuthi ugida nawe futhi noma nihambile nami ngeke ngishaya umthandazo ngingabazi ukuthi ufika phi noma uyafika kini noma uyafika ngoba phela iy'ngane amayihamba ngey'moto ebusuku awulali ukuthi bafikile yini ngize mayesefoni kuthiwe masambe kahle mayisizakale nje umfana ngiyongisiza kakhulu ngoba ngimisela ukuthi lo nyaka ozayo uma uqala nje ngibe sengimuholela ebhenki naye njengabo bonke abanye bafana ayithole ebhenki imali yakhe nangekhathi zemba unje noma yinto eqala manje Iqala manje ngiyangicasula-ke loo nto angiyifuni ngikho abantu badinga uthizisa uthango nje ingane encane kuthiwa ayi wakhihle fana netoyilethi aka lapha ngimboni
Now,